Today at Ashdown Primary School in Ward 23, under Msunduzi Municipality's Area-Based Management, a cleanup awareness campaign was successfully held in partnership with SANBI and DUCT as part of the National Water Week activities. The event was officially opened by the school principal, Ms. Tobegile Mugambu, who warmly welcomed the guests. In her address, she encouraged learners to save water and use it responsibly, especially during Water Week. Ward 23 Councillor Dumisani Pungula, also addressed the gathering, explaining the purpose of the awareness campaign. He highlighted that the initiative aims to educate learners and the community about the importance of keeping the environments clean and protecting valuable water resources. Namhlanje sila Ashdown Primary School. Into esiyenzayo namhlanje ukugubha lolu suku olubizwa i-World Water Week. Siqala inhlelo zokuqwashisa umphakathi ngokubaluleka kokongiwa kwezemvelo, kodwa sibheke kakhulu entweni yokuthi umphakathi ufunde ngokuthi singawonga kanjani amanzi, siwasebenzise ngendlela yokungawalahli amanzi futhi singawangcolisi amanzi. Sigqugquzela nomphakathi ukuthi ukwazi ukuthi ubike la usukubona khona ulahleka amanzi, utshele amakhansela ukuthi kulezi ndawo kuqhuma amanzi ukuze akwazi ukulungiswa. Kanjalo nala kusuke kuqhume khona izigamkoko, siyafisa futhi ukuthi umphakathi usitshele ukuze lezo zinto zingangcolisi amanzi. Leli sonto sigxile nje ekuqwashiseni umphakathi ngokubaluleka kokongiwa kwezemvelo emphakathini wethu. Lonke-ke leli sonto nakusasa sobe singena umuzi nomuzi sifundisa umphakathi, sihambe sibe nama-clean-up campaigns. Konke kuwuhlelo lokugubha lolu suku le-World Water Week elibekwe United Nations. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kuma-stakeholders ayinikelile eza azofundisa abantwana. Siyabonga, sibonga kakhulu. Engasithi bangaphinde futhi babuye nangey'tshalo-ke lezi abasilethele zona, iy'hlahla lezi abazile bazositshalela zona. Siyathembisa ukuthi sizoyinakekela zikhule zisize futhi. Sibonile-ke khona ney'tshalo zamafruthi ezibantwaneni. Ngicabanga ukuthi-ke akuzuba umthunzi kuphela, bazophinde futhi babhenefithi bathole namafruthi. Ngiyabonga.